local area sokhuluma nobaba uZondi siza ukuthi nabangasilekelela kuyo ukuthi if befuna ukuthenga ama-tie or anything yeyimoto bathenge from their company. We will go to companies ezifana noHulamin sicheke kubona ukuthi yini esupplier kubona on a daily basis, on a weekly basis, on a monthly basis. Asizile ukuzothatha isinkwa sabanye abantu but sithi just one slice ukuthi nje noma ngabe kuthiwa i-toilet paper abayi order from somewhere else bayi order kubona. We'll go to different hospitals sicheck ukuthi yini edinga ukusupplywa, be it ama-cleaning products or whatever basupply yibona babanikeze nabo that slice. So thina we will do that. Umsebenzi wethu kubahamba sobafunela umsebenzi sibaqeqeshe. Ngaphezulu kwalokho bazalwane kunensizwe esihlangane nayo wayisiyina. Okay, uzobaqeqesha ke bazalwane, we are going to developer, we will tailor make a program your computer, and that guy who experienced ku training yama computers ukuthi noma ngabe ubani ongakazi azayithinta icomputer phakathi kwabo bonke sizobathatha from scratch bayazi bayi understand kusuka eqaleni kuye egcineni icomputer. That guy bazalwane is going to be responsible for that. uNkulunkulu vele wasupplya ngaye. But into esifisayo kubona kakhulu uNkulunkulu esisiza. Ngisese university khona iprogram esasiba nayo i-exchange program exchange namazwe aphesheya. Abanye bahambe baye phesheya bayothekela ulwazi kubuya abanye. In no way I remember sasebenzisana kakhulu nayo. We wish ukuthi bagrow entweni eziningi bafunde ukuyimanufacture izinto. We want to have i-exchange program. Abanye start abanye bahambe baye phesheya babuye bazotrain abanye start abangale phesheya babuye bazosicobelela ulwazi. That is what we want to do. And then ekugcineni bazalwane we are going to incorporate them with consortium. There is a big consortium esizoyi-establisha la KwaZulu Natal. Kune saqala i-company okuthiwa imbumba some years ago. Then we had hurdles and difficulties on the way. But this year, we are going to incorporate company fana nembumba, going to incorporate the cooperative and different companies to form one powerful consortium. And ultimately, we want to establish our own bank, and they are automatically qualify as part of that project. Sengabuya lenda wenzeni. Siyabonga kakhulu bazalwane nisikhulekise ke niyabaza abantu abasha banezinto zabo but ke sabatshela ukuthi uma sekusuka izinto zakho ngeke sikwazi ukunesa izinto zakho ngoba isikhathi esiningi asinaso sizokudedela uhambe uyezintweni zakho siqhubeke nabanye. Siyabonga uNkulunkulu anibusise bazalwane. Ake shaya izandla sishayile umfethu Sibuthelezi. Amen. Ake nje sime ngenyawo bazalwane ngenkulu inhlonipho sishaya izandla kakhulu sibonga uNkulunkulu ngalomsebenzi ongaka. Oh yes, oh yes, oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Othi makhelwane uyambona kodwa uNkulunkulu ukuthi wenzani la eMaritzburg. Praise the Lord. Ake sonke bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi sinomama Mahlaba. Obani abathanda umama Mahlaba? Asuka madoda. Ake sonke nje ngaphandle kokuchitha isikhathi obana kade bemkhumbula umama uJobe Mrs Sithole. Ngifuna ukuthathela yena bazalwane obani abathanga imthethela. Obani basho njalo. Ngaphandle kokuchitha isikhathi mawam washiya usidakiwe ma. Alibonga igama lenkosi. Ngifuna sonke la rasijona once together bazalwane and welcome inkosikazi yenceke umama uSithole, the woman of God. Ake sonke shaya izandla kakhulu sikikize. Shaya emakhwele entendeni kakhulu. Egama lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngokukhulu kuyithoba bazalwane ngithanda ukubingelela abafundisi bonke ngibingelele ngokukhulu ukukhetheka ubrother uSbu. Ngibingelele nobaba uNjilo. Ngibingelele nethimba lakhe lingekho lonke
Ngihleli lapha phansi nje bazalwane sengiphelile. Ngiyamuzwa lo mama okhulekayo lapha ya. Hayi ngoba mhlawumbe bedisturba kodwa kukhona into equbuka ngaphakathi kuyena. Ngihleli lana nje ngiyayizwa lento ukuthi ngathi impophoma iyanyuka la kumina. Ngithi Nkosi uma ngabe kusekhona abantu abangekho selfish. Ngoba kulezi insuku bazalwane abantu bayicabangela bona. Abanandaba nabanye abantu. Kodwa uNkulunkulu bazalwane uma ngabe ezovusa abantu abangezuba selfish bacabangela abanye abantu. Ngithi Nkosi impela uyazi I'm making a covenant mina ke mamjobe myself ukuthi sizokhuleka nabamelane nalento ukuthi lento eqalile ayizophela ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha izoqhubeka unto the end ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha. I'm making a covenant ngiyazi ukuthi bakhona nabanye abalalela umoya ingcwele ukuthi bayabona ukuthi le into yokukhulekelwa lento le into yokuprotect uNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah. Ake sibonge uNkulunkulu kasishaya izandla kakhulu sishayile phezulu. Thank you Lord, thank you Holy Spirit. My Jesus, protect laba baba. uNkulunkulu wethu amandla onke bakhohliwe izinto zabo, bakhohlwa na imindeni yabo, bakhohlwa na inhlelo zabo. Baba wethu amandla babheka abanye abantu moya ingcwele, protect them, cover them Heavenly Father. Ngaphandle kwakho moya ingcwele bangenze lutho. Le vision moya ingcwele siyazi ukuthi provision yayo iqhamuka kuwe. Siyabonga Baba ukuthi kuzokwenzeka ngokukholwa egameni kaKristu Jesu waseNazaretha. We thank you Lord in Jesus name. My God, ake siphinde sishayile umoya ingcwele izandla kakhulu. Mighty Jesus, let me take this opportunity bazalwana ngenxa yesikhathi. Hallelujah. Ngenxa yesikhathi let me take this opportunity ngizothula umgcotshwakazi kaNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngithi mina wena osabheke ibhlukwe ngoba uthi uzothola ibreakthrough yakho uzoba kwiprogram ngoba uNkulunkulu kulezi insuku uvusile abantu besifazane. Ngikhuluma kahle ngoba inyanga yabantu besifazane. Hallelujah. uNkulunkulu akanandaba nebhlukwe, akanandaba nesiketi, kodwa upheka inhliziyo efuna yena bese yamprovide umuntu ngendlela afuna ngayo yena nangendlela eza ngayo yena naye ukunikeza kanjalo. Hallelujah, hallelujah. Abanye bayibaze bakhotha amavesi athi umuntu wesifazane uyena wawisa indoda encwadini kaGenesis chapter 3. Hallelujah. Yabo kona kukhona wangena kuGenesis chapter 3. Kukhona owangena. Hallelujah. The serpent inyoka. Hallelujah. Kepha umuntu mangabe ngitshana ngoGenesis chapter 3, ngimtshana mina ngoMatthew chapter 1. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu waphinde wakhuluma futhi. Wakhuluma ngowesifazane. Hallelujah. Waphinde wehlisa ingelosi yazokhuluma noJoseph indoda. Hallelujah. Someone also intervened. Hallelujah. Which is God, which is the Holy Spirit. Umoya ngcwele uthi kuJoseph, Joseph thatha ingane. Esezali uJesu uthi Joseph thatha ingane ubaleke nayo. Hallelujah. Engakazalo uthi lo ungamlahli ngoba lokho akumithiyo akusikona kwenyama kodwa kungoka moya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ayaya amadimoni ayaya, ayaya sathana ayaya, ayaya sathana ayaya. Ngithi phezulu ngoJesu, phezulu phezulu ngonqamlazo, phezulu. Hallelujah. Ake nishaya izandla ukuthi namhlanje sathana uzodela. Mighty Jesus. Hallelujah. Ngifuna ukuthula incekazi kaNkulunkulu yaziwa emhlabeni wonke. Hallelujah. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. My God. Sikhona simile kule ndawo simethi siphekwa
ngibona khona la. Hallelujah. Let me welcome the woman of God. Akabizelwanga abazalwane iDurban nje bezalwe eDurban kuphela. Akabizelwanga futhi KZN. Hallelujah. Akabizelwanga iSouth Africa yodwa. Hallelujah. Kepha ubizela umhlaba wonke. Hallelujah. Hallelujah. Let me welcome the woman of God. Wesifazane ogcwaliswe ngomoya oyingcwele. Ushumayela kungathi akasekho emzimbeni. Hallelujah. Ushumayela madimone abona indlela avele ngayo. Akatshona umuntu ayayibonela wona ukuthi eyibhemile. Let us welcome the woman of God, uPastor. Angeke asasho ukuthi akayena uPastor. Akekho umuntu ongashumayela kanjenge yena uPastor. Hallelujah. The woman of God, hallelujah. Sister Thabisile Mahlaba, all the way from Guatabega, Assemblies of God. Singahlala phansi. Hallelujah. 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 Ngokuyithoba khulu ngiyathanda ukubingelela umnikazi wenkonzo umoya oyingcwele khona phakathi kwethu. Ngicela simshayele izandla. Hallelujah. Ngiphinde ngokuzithoba ngibingelela umama wethu uMama Jobe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. Amen. Ukuthi badle inhliziyo kaNkulunkulu babe nomthwalo ngemphefumulo. Ngiphinde ngibingelele inceku zonke zenkosi nezincekukazi zonke zenkosi egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele ubhuti wethu ubhuti Sibu. Ngibingelele ubaba wethu Bamjilo. Obaba nomama, obhuti nosisi nabantwana abancane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu uthi angivulela umnyango ukuthi ngibe khona phakathi kwenu. Inhliziyo yami iyajabula. Amen. Ngenxa yesikhathi ngizocela nje singene straight emyalezweni uNkulunkulu awubeke enhlizweni yami. Ngicela sifunde izwi encwadini kaJobe 13. Sizofunda kuverse 15 bese ungifundela namakhosi okuqala chapter 2 kuverse 28. Jobe 13 verse 15. 1 Kings chapter 2 verse 28. Job chapter 13 verse 15. Verse 15. Bheka uyakungibulala anginathemba nokho. Verse 15. Bheka uyakungibulala anginathemba nokho ngiyakuvikela izindlela zami ebusweni bakhe. Makhosi okuqala chapter 2 verse 28. Verse 28. Lapho kufika umbiko kuJowabe ngokuba uJowabe wayemlandele uAdoniya noma engamlandelanga uAbsalom. uJowabe wabaleka waya etendeni likaJehova wabamba izimpondo ze-altare. Verse 29. Inkosi uSolomoni yatshelwa ukuthi uJowabe ubalekele etendeni likaJehova. Bheka ungase-altare. uSolomoni wayesethuma uBenaya indodana kaJehoyada ngokuthi hamba umsukele. Verse 30. uBenaya wafika etendeni likaJehova wathi kuyo, isho kanje inkosi,
ithi phuma, wathi cha ngiyakufela lapha. uBenayi wabuyisela enkosini izwi lokuthi washo njalo uJowabe, wangiphendula kanjalo. Amen. Ngizocela ophethe English angifundele laphana encwadini kaJobe 13 verse 15. Verse 15. Okay, ngicela siyabonga bro, ngicela ukufunda elami ihumusho lithi though he slay me yet will I trust in him. Sicela usibongele mamjo. Baba, izwi lakho liphilile, linamandla. Izwi lakho baba wethu onamandla lidala ongakaze kube khona nakho konke okukhona kwadalwa ngalo izwi lakho. Siyabonga moyingcwele nakule ntambama baba wethu onamandla onke. Sibonga baba wethu engcwele ukuthi uzokhulumisana nempilo yethu. uNkulunkulu wethu onamandla onke, izwi lakho baba wethu onamandla usezwini lakho lingumlilo oqothulayo. Nanamhlanje baba wethu engcwele thina baba sibe zinkuni libe ngumlilo phezukwethu. Siyabonga baba wethu omuhle ukuthi akhoma demoni angamelana nalo izwi lakho phezu kwempilo zethu ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. We thank you Lord, sisazodla ukudla komphefumulo in Jesus name. Amen. Amen. Siyabonga. La sifunda khona encwadini kaJobe. Sizwa indoda kaNkulunkulu icabanga ukuthi ishaywa uNkulunkulu. Ithi noma angangibulala ngiyakwethemba yena. uJobe bazalwane wayengasho lamazwi kukhali ogani. Wayengasho lamazwi kukhona abantu abamshayela izandla. Wayesho lamazwi konakele empilweni yakhe kumnyama. Kusengathithi ilanga ngeke liphinde liphume. Wayefelwa abantwana bakhe bonke. Ukuzwa abantu ethi ngiye ngangcwaba abantwana bami esho kade ngcwaba unyaka nonyaka. Kodwa uJobe wangcwaba abantwana bakhe befe ngosuku olulodwa. Kwafa yonke imfuyo nayo, kwaphela yonke into. Glory to Jesus. Akwangagcina lapho. Kwezemzimbeni wakhe waphihlika amathumba kusukela ekhanda kuye ematheni onyawo. Ngisho mina umuntu obemkhonza uThixo elize lithi izwi, wayeyindoda elungile, akekho wayenjengaye. Kodwa wafikela isikhathi esasinzima sokuthestwa empilweni yakhe. Ngisho unkosikazi wakhe waze wathi hey, thuka lo nkulunkulu ufe. Wathi ukhulumiswa kwenkosikazi eyisukula, siyangimukela okuhle kodwa yini kuThixo. Glory to Jesus. Konakele bazalwane empilweni yakhe. Uzathi kwenye indawo noma isikhumba sami sesinamathele emathanjeni nami. Uthi ngisho abafowethu engavundla nabo eswini sikamame, uthi bangihlubukile. Uthi sengiyihlaya ngisho labantwana. Glory to Jesus. Uthi kodwa noma kunje ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Ngiyezwakala bazalwane, umbiza ngomhlengi izinto zonakele. Glory to Jesus. uJobe bazalwane wafana nengane ethi shaywa uma wayo
kodwa ibalekele phansi kweziketi zakhe iyocasha kuye. Uthi noma angangibulala kodwa still ngiyakwethemba yena. Ngamanye amazwi angimazi omunye uNkulunkulu engingaya kuye ngaphandle kwaloNkulunkulu engimkhonzayo. Glory to Jesus. La sifunde khona encwadini yamakhosi, ungayifundela abanye bayayazi. Solomon ngenkathi esesihlalweni bonke abamhlubuka wazimisela ukuba destroyer. Lithi izwi likaNkulunkulu uJowabe esezwile okwenzeke kwabanye wacabanga indawo eyodwa kufanele abalekele kuyo. Wabalekela etendeni likaJehova, wafika khona wabamba impondo ze-altari. Wathi umezwa uSolomon ukuthi ubalekela etendeni likaJehova, wathi mtsheleni aphume. Hey my God, ngiyamthanda uJowabe umephendula uthi cha ngiyakufela la. Glory to Jesus. Kusho ukuthi noma ngiyafa kodwa mangife ngisetendeni likaJehova, ngife ngibambe impondo ze-altari. Glory to Jesus. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uzothi eMaritzburg, mntaka baba namhlanje thatha isinqumo sokuthi angiyukusuka kuJesu. Hallelujah. Ngoba sidinga uhlaba abazalwane olungezuhlala kuKristu njengenyoni ihleze esihlahleni. Ungacabanga ukuthi mnomdlelwane phakathi kwesihlahla nenyoni. Uzobona ngoba abafana bejikijela amatshe ziyandiza inyoni zishiya isihlahla. Uma kuqubuka umlilo ziyandiza inyoni zishiya isihlahla. Hey kodwa hlala kuJesu njengegatsha. Glory to Jesus. Noma abafana bejikijela amatshe igatsha lithi ngizofa nawe sihlahla. Noma kuqubuka umlilo igatsha lithi ngizofa nawe sihlahla. Glory to Jesus. Sidinga abazalwane ensuku zokugcina abazoba ngonkunzi kayihlehli. Izinto ezithi forward ever and backward never. Odelisa amashinga abazomkhonza uThixo ngenkani. Hallelujah. Abazothi akunalo igiya eliyamuva kodwa nginegiya eliyaphambili. No more turning back. Glory to Jesus. Abazothi angikuthandi Thixo ngoba ungibusisa kodwa ngikuthanda ngoba unguThixo. Glory to Jesus. Angithandi into zakho, ngithanda wena. Angithandi ukuphila kwakho, ngithanda wena philisi. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngizofela la. Hallelujah. Noma ngiyafa mangife ngikuye. Ngoba uSathana kanendaba nesikalo sakho. Oh Jesus. Kodwa into ayifunayo ufuna isiphetho sakho. Ingakho lithi izwi likaNkulunkulu babusisiwe abafayo befele enkosini. Abantu ababambelele kuJesu njengentethe yomelothini abazolibamba ivangeli njengebhola lerugby. Glory to Jesus. Ukuthi lento angifuni ngiphunyuke, ngiza kufela kuyo. Hallelujah. Amen. Lalela mntaka baba, zikhona izikhathi ezifikayo empilweni uhlalela umhlangano la kuwe. Glory to Jesus. Ikubuza ingqondo yakho usahlaleleni. Uma kunje lalela yithi ngizohlala noma kungathini ngoba yafika ama seasons kodwa yadlula. Hallelujah. My God. Noma ingafika iwinter empilweni yakho kuwahlake wonke amahlamvu, hlala kuJesu. Glory to Jesus. Uthi ngizohlala izidlula iwinter kufika isama. Hallelujah. Ngiza kukhonza Thixo noma umoya wombusi uyangivukela
ngeke ngiyishiye indawo yami ngizoma endaweni yokuma. Glory to Jesus. Asifuna abantu abavakashile enkosini, asifuna abantu abathe enkosini indawo yokugugela, kodwa sifuna abantu abathe enkosini indawo yokufela, abathi Nkosi ngingasuka kuwe ngiyephi ngoba amazwi okuphila okuphakade akuwe. Abantu abazothi Nkosi yintoni engahlukanisa nothando lwakho? Ngabe ukuhlupheka, ngabe ukuzingelwa, ngabe ukuhlubula, nakujula, nanto ekhona nezayo ayuba namandla ongahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ngamanye amazwi loyo muntu usefike kwi-point of no return. Glory to Jesus. Sefana noxamu ukuthi noma uficwe umuntu ungaphandle kwamanzi uthamela isitaki, noma lo muntu oshaya lo xamu angaba kwi direction. Glory to Jesus. Uxamu ubhekele noma ubhekele, kodwa uxamu wenza show ukuthi uyajika, ukancama uphume phansi kwemlenze ngoba uqonde emfuleni. Noma uyawushaya lo ushayayo kodwa ubhutuka phansi kweinyawo ubheke emfuleni, uthi noma ngiyafa angifi direction yami ibheke emfuleni. Glory to Jesus. Baningi saqala nabo kule ndlela, kodwa namhlanje abasekho enkosini. Lalela, into ebalulekile akukona ukutake offer kwebhanoyi, kodwa into ekubalekile ukulenda kwebhanoyi. Glory to Jesus. Ngamanye amazwi Nkosi ngenze ngigijime kule marathon ngokubekezela, zikhona izinto endleleni ngize ngiyoyishaya intambo. Glory to Jesus. Noma ziyafika izinto zilwa nami, noma ezinye ziqubuka la kimi zilwa nami, kodwa ngingagive up endleleni. Lalela, as long ureferee engakayishaya indweba ungaliphonsi ithawula, keep on fighting. Glory to Jesus. Lalela, umethe umhlabeleli kobonga namaqhawe, iqhawe umuntu onengozi phambili ethe ishisa impi washona phambili, kodwa igwala linengozi ngemuva ngoba lishawe selibaleka, asamukeliswanga umoya wobugwala. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngamanye amazwi sidinga amadela kufa. Angizwa bazalwane into yenza ama-terrorist abe ingozi kangaka ingoba ngamadela kufa. Uyakwazi ukuthatha ibhomu azibophele ngale emzimbeni ayongena kwi-marketplace, uthi ngifuna ukufa kodwa ngithi uma ngifa ngife nabaningi, ngoba ufuna ukufela lento akholelwa yiyo. Niyangizwa bazalwane? Uthi xa kasize bazalwane asifusele uhlobo olungamadela kufa. Glory to Jesus. Odelisha amashinga, izinto ezenza usathane abe senkingeni, engathandazi nje azathandazela ukuhlwithwa kwakho, ngoba as long ukhona uyinkinga kuye. Hallelujah. Ujobe bazalwane into yenzame yingoba ikhona into ayayibona. Glory to Jesus. Wayembulekelwe ukuthi angipheleli kulesi simo engikuso. Yingakhethi he knows my way. Uyayazi indlela yami. After he has tested me, I will come out. Yezwakala bazalwane, angipheleli la noma sathane ungangivalela ephofini, I will come out. Noma ungangivalela kwingculazi, I will come out. Noma ungangivalela kwi-rejection, I will come out. Noma ungangivalela kuma-cases of our forefathers, I will come out. Ngeke ngiphelele kulesi simo engikuso. Glory to Jesus. Uthi I will come out
pure as gold. Ngiyangizwa bazalwane, wembulekela uJobe ukuthi angibulawa, ngiyapurifya kwenyusa ivalue yami ngoba igolide uma ungalazi oliphekayo umbona lipheka ungacabanga ukuthi uyalibulala, kodwa waziyo ngegolide uyazi ukuthi the more lingena emlilweni kwenyusa ivalue. Hallelujah. Ngamanye amazwi isiphetho sami asukufana nesigalo sami. Yingakho umzalwane kungafanele uhamba usola yonke indawo, kungafanele uhamba ukhala yonke indawo ngoba uphazamisa icebo likaThixo. Lalela, uma uhamba noNkulunkulu ngeke uphelele kulesimo esikubambile. Glory to Jesus. Noma abantu banganga understand, bayeke abantu bakhulume, bayeke abantu bahleke ngoba uNkulunkulu bazalwane kuke kube sengathi uthule noma uthandaza kube sengathi akawuza umthandazo wakho. Lalela, uyawuzwa kodwa usadraw i-attention yabantu. Hallelujah. Jesus. Usadraw i-attention yabantu baseMaritzburg ukuthi athanda ukuhleka kahleke, athanda ukukhuluma kakhulume, afuna ukubuza athi uphi uNkulunkulu wakhe akabuze. Hallelujah. Who loves last loves better. Glory to Jesus. uNkulunkulu usakumemela abantu. Angizwa bazalwane, ngithi uNkulunkulu usakumemela abantu. Lalela, ungazondi izitha zakho. Ngiyangizwa bazalwane, ungabazonda abantu abamelene nawe, ungabazonda abantu ababheka usuku lokuwa kwakho ngoba ibona bathwele ipromotion yakho. Hallelujah. Uyazidinga izitha zakho. Glory to Jesus. Uyabadinga abantu abakuzondayo, uyabadinga abantu abakuhlebayo, uyabadinga abantu abamelene nawe ngoba ibona bathwele ipromotion. Glory to Jesus. Hallelujah. Ipromotion yakho ayikho kubantu abakuthandayo, ipromotion yakho ayikho kubantu abakupresshayo, ipromotion yakho ayikho kubantu abathi simi nawe mntaka baba. Ipromotion yakho isey'theni zakho. Hallelujah. Lalela, uma uhamba noNkulunkulu ungalingi utatazeliswe izinto ezivela endleleni. Glory to Jesus. Azinamandla phezu kwempilo yakho ngoba zivele late, sekwaqedwa ngawe. Uyathi umyeni wami izinto ezilwa nawe endleleni zingoma fika izolo ngoba zifika sekwaqedwa ngawe. Hallelujah. Uma kunezinto ezilwa nawe endleleni, tell yourself bekufanele zibe khona. Glory to Jesus. Ngoba khona izinto ezingeke zilunge. Hayi, angizwa ungadlulanga endaweni ethize. Ngoba lithizwe likaNkulunkulu konke kusebenzela ukulunga kwabamthandayo uNkulunkulu, kwababiziweyo ngecebo lakhe. Emhlabeni uma kuthiwa kuyonakala, ezulwini kuthiwa ziyalunga izinto. Glory to Jesus. Hallelujah. Emhlabeni uma ngathithi ushona phansi, ezulwini uyaphezulu. Glory to Jesus. Ima ngizakufela la. Glory to Jesus. Angindawo ngizakukhonza Thixo noma kungathini.
noma isithi family kufanele kube nje ngoba washiya izinto zomndeni ngiza kumkhonza lento uThixo ayiplanile ngempilo yami izivele ngoba akekho umuntu ongamelana necebo likaThixo akekho mthakathi akukho sathane akukho devil worshiper hallelujah nabantu abancindela odengazini abanamandla ongimelana necebo likaThixo ngawe niyangizwa bazalwane ngikhonza uNkulunkulu ukuze kuthi abantu abebekuthakatha glory to Jesus baze bathi lo ulokhethi uyikholwa nje uyathakatha hayi angizwa bathi umthakathi ngoba izinto zabo abayithumelayo glory to Jesus zithi ziyafika zihlangana noJehova Sebawothi indoda yempi ongozela ogalali osuka izitha zethu ebumnyameni ophayo olungileyo wakhe isikwa noma esalele hallelujah bashithi inyanga bathi le ayisebenzi ngiyabona ukhukhuva glory to Jesus ukhukhuva lumnika izinto lithi akayithumele kuwe glory to Jesus sifika uJehova enkanisile emzini wakho hallelujah lezinto abayithunyelwe kumzalwane zibuyele kobe eyithumile zingasadla enkobe zamuntu zithi usise emgwebeni hallelujah lento ebesiyosenza ebesiyoyenza kulo sizoyenza kuwe Oh Jesus. hallelujah umthakatha aqhinwe izinto zakhe angizwa bazalwane ngoba umzalwane ubiyelwe glory to Jesus ingakho kufanele mzalwane ngelinye ilanga ukujikeleza umuzi wakho kube sengathi uyawuhlola kanti ubhizi umisa udonga lwegazi likaJesu phela lithi izwi likaNkulunkulu ababi bayabaleka noma bengaxoshwa umuntu kodwa lungileyo unesibindi njengengonyama glory to Jesus noma uyavuka ekseni ubona kuvuvuzelwa izinto uyayijoba ngegama likaJesu hallelujah phela abazalwane sikhonza uBhali sikhonza uNkulunkulu ophilayo wonke amathuna agcwele amathambo kodwa lakhe yilolodwa le-empty glory to Jesus ngoba ingcwaba libanga namandla okumbamba lalelani bazalwane ngidla ngokusho ngithi uJesu akabulawanga angizwa uthe uJesu ngizobeka ukuphila kwami phansi ukuze ngibuye ngikuthabathe akabulawanga uJesu ubeke phansi ukuphila kwakhe ukuze abuye akuthabathe glory to Jesus hallelujah lalelani phela izinto zethu ziqedwe emaphakadeni niyangizwa bazalwane ngithi izinto zethu ziqedwe emaphakadeni glory to Jesus lento engiyiyo uma ungibona ngiphila ngiya egcwalisekeni kwento eseyaqedwa ngami glory to Jesus ingakho ngingasho lutho ukuthi uzalwephi don't allow your background to put your back on the ground glory to Jesus ngoba i-background yakho ayinamandla okuvimba icebo likaThixo ngawe noma wazana uma wakhe reyishwa kwavela wena leyo nto ngeke ilivimbe icebo likaThixo ngawe ingakho kubalekile ukuthi iqala manje uzibize ngento uNkulunkulu akubiza ngayo
ungazibizi ngesimo ngoba isimo asinamandla phezukwakho. Glory to Jesus. Ingakho uSathane uma enkonkozela ekhumbuza ngezolo lakho, nawe emkonkozela umkhumbuze ngekusasa lakhe. Hallelujah. Glory to Jesus. Umuntu onga-understand bazalwane niyangizwa, wayecabanga ukuthi uJesu uma egebisa ikhanda esiphambanweni ethi kuphelile. Wayecabanga ukuthi amazwi okunqotshwa lawo kuJesu, kanti kwakungamazi okunqoba, ngoba wayesho lamazwi unyawo lwakhe libeke phezu kwekhanda likaSathane ethi kuphelile ngawe Sathane, phelile ngawe madimoni, phelile ngawe zifo, phelile ngawe inkinga. Hallelujah. I don't care ukuthi ukusiphi isimo, I don't care ukuthi udlula kuphi, kodwa into engiyaziyo ngeke uphelele kulesi simo. Glory to Jesus. Ingakho ngafanele uthandazele ngisho ukufa kwezitha zakho, ngoba bana bazokubuka uma usuhleze etafuleni udla. Asingafi izitha zakho. Glory to Jesus. Ukuthi lalela Sathane, angiyukufa, ngizakuphila, ngishumayela izimangaliso zikaThixo. Idethe yokufa kwakho ayikho kuSathane. Ngiyangizwa bazalwane, ngoba uJesu wamphuca ihluthulelo zokufanele abafileyo. Ngeke ufe ngoba kuthanda uSathane, ngoba uthe ngimenelise ngoba ude bensuku. Glory to Jesus. Amen. Wena usiyo lento uSathane athi uyiyo, amadimoni athi uyiyo, abantu abathi uyiyo, isimo esithi uyiyo, uyilento uThixo athi uyiyo. Ngizofela la. Glory to Jesus. Ingakho David ethi kunye ngicelayo, ah my God, ukuba ngihlale ethempelini lakho ngibone ubuhle bakho. Uthi umhlabeleli wena, I remember what the Lord has done. I will never go back anymore. Glory to Jesus. Lithi izwi kusendlini kaJehova la ngiphila khona. Ngamanye amazwi ukuphila akukho kwenye indawo, kodwa ukuphila kuKristu. Though he slay me, yet will I trust in him. Thank you. Oh my God. Hlala. Sithokozise ngoJehova. Hlala. Ungamkhonzi ngoba kuvuma. Ungahlabeleli ngoba kuvuma. Ungathandazi ngoba kuvuma. Glory to Jesus. Uthi uhamba khokhi. Noma umvini ungekhahle kungathela isithelo
kunqunywa ngisho izimvu esibayeni, kuphele yonke into. Kodwa ngiyothokoza ngoJehova wensindiso yami, ngoba intokozo yami ayikho ekutheni ungenzelani, kodwa intokozo yami isekutheni nginaye. Uma khona yena izinto ziphelele, ngoba uma unaye noma bangakuphasa desert la kuthiwa kumile lutho khona, uyomile desert ngoba ukhona, ngoba lingcono izulu, singcono isihoko esinoJesu phakathi kunezulu elinoSathane. Ngoba noma isihoko singaba isihoko, kodwa uma sinoJesu phakathi siyajika sibe izulu. Ngoba noma izulu lingaba izulu, kodwa uma linoSathane phakathi liyajika libe isihoko. Ngamanye amazwi okubalulekile ukuthi yena unami. Glory to Jesus. Noma ngidlule ensumbuzweni eminyama, kodwa yena unami. Yingakho uDavid athi noma ngihamba esigodini sethusi lokufa, akasho ukuthi noma ngihlezi esigodini sethusi lokufa. Glory to Jesus. Ngoba there are times la kufanele ngidlule esigodini sethusi lokufa, angihlezi khona. Abanga understand bazohleka, bathi udlula kanjani esigodini sethusi lokufa ethi usindisiwe. Lalela, siyadlula nathi esigodini sethusi lokufa, kodwa sihlabelela ingoma esigodini sethusi lokufa, ngoba umoya ingcwele uyi-painkiller. Bakuzwa abantu uhlabelela ingoma, uyihlabelela esigodini sethusi lokufa. Bathi uhlabelela kanjani esigodini sethusi lokufa? Ngoba wena Jehova unami, mekhona yena isigodi sethusi lokufa. It's not my destiny, it's a passage. Ngiyadlula la ngiqonde khona, ngiqonde etafuleni lendlelwe. Lalela, yimi endaweni yokuma, angizwa abazalwane ngithi yimi endaweni yokuma. Glory to Jesus. Noma kwesinye isikhathi usudelwa ngisho abazalwane, usuhlekwa ngisho abazalwane, sekhuluma nabantu obubethembile, sekuhlehla nabantu abebekwethembile, obubethembile. Yima noma bangashintsha abantu, as long as uJesu engashintshanga. Glory to Jesus. Mtshelena phume. No, I will die here. Angivakashanga enkosini, kodwa ngizofela kuye. Noma kule marathon esigijimayo akusagijimeki, amajaqamba endlela asekubambile. Don't give up, mntaka baba. Yithi ngifuna ukumbona ngelinye ilanga, ngifuna ungena ezulwini ngelinye ilanga, ngifuna ukumbona ozandla ezimanxeba. Engimthanda ngingambonanga, kungcono ngena ezulwini sengiguqa ngamadolo, kodwa khona ngifuna ukugijima ngize ngiyoyishaya intambo. Glory to Jesus. Zikhona izinto siyathandaza manje, zikhona izinto ngelinye ilanga ezilwayo uze ukuthi akhambeke. Glory to Jesus. Uthi Thixo, abantu bayangihleka. Why Jehova ungangizweli? Hey my God, hey my God, hallelujah. Wake wadelay uJesu ezukuthi uLazarus uyagula
kuthiwa ngenxa yokuthi wayemthanda iyona reason eyamenza wadelay. Wena wawungacabanga ukuthi kufanele sumele phezulu ngoba uyamthanda, ngoba isibalo sasezulwini asifani nesasemhlabeni. Ngenxa yokuthi uyamthanda wadelay. Hey my God, kade akafuni ukufika zoba umphilisi, kodwa ufuna ukufika sezoperforma a greater miracle ezoba ngumvusi wabafileyo. Lalela kule tape yasezulwini, don't worry, kukhona into ethayishwayo. uNkulunkulu ufuna ukudemonstrate kubantu baseMaritzburg ngempilo yakho ukuthi uyakwazi ukumthatha umuntu othulini amphakamise ayomhlalisa namakhosi. Glory to Jesus. And don't worry ukuthi sathandaza umthandazo ofanayo nosibanibani, yena washesha waphendula. Linda, ngoba kungenzeka ukuthi yena wenza idiploma kanti wena wenza idegree. Ngiyathanda ukisho lento uthi umoya ongcwele angisho khona afuna ukumsiza ukuthi inhlobo zamabhodwe azifani. Khona lamabhodwe aweak, awakwazi ukubekezelela umlilo, umuthi upheke ngalo liyasha, into oyiphekayo ingakavuthwa. Akwazi ukuqhubeka upheke ngoba liyasha.